umkhulu khehle silapha nje kuwe njengendoda esimkantshubomvu esindala egemini dokotela sacela ukwazi la kahle kakhulu sifuna ukwazi ngomkhovu sifuna ukwazi ngomkhovu abantu badukile hey wathinta indaba enkulu yebo wathinta indaba enkulu uyabona mawukhuluma ngomkhovu yebo umkhovu sisalwe thina sizwa kuthiwa kukhona umkhovu kodwa esingazange sawubona ngamehlo esizwa amadumela khona noma izinto ezenzakalayo ngawo umkhovu izinto ke ebezenziwa abantu abadala noma abangabazali bethu nathi sizwa kancane kuthiwa lapha yana nje ubona nje kunjeyane bathi kunemkhovu uyabona so izinto ezazenziwa ngomkhulu bethu uma mhlambe banamabhizinisi thizeni okanye mhlambe banemfuyo ethizeni okanye kunamasimu mhlambe kanjani uyayibona into efana nalezo so ibona abantu ababekwazi ukuthi bahambe bayofuna izinto ezifana nalento kuthiwa imkhovu umkhovu ke into ekwazi ukusebenza ngingathi isilwane kodwa engasisilwane ukuqeda ukuba isilwane ephinde ihlangane nokuba umuntu phakathi ongeke uze uyibone wena ngamehlo ebonwa umnikazi wayo ukuthi nayinto yami njengoba ngisho ngithi zayisetshenziswa ngabantu abadala abebekwazi ukuthi bayilande lezo zinto zibuye zizobasebenzela ngangokuthi nje for example la ekhaya kunamasimu omoba okanye umbila lawo masimu lawo siyavuka ekseni asahlakuliwe onke amnyama masithi siyabuka kulinyweni lapha ngoba silale kunokhula into engasakhulumeki ke leyo vele sesiyawuhlonipha lowo musi lowo ngoba kuyacaca ukuthi kukhona lento lekhona abathi ke abantu abadala umkhovu ongeke uhambe uyibiza noma kanjani nje ungezwa noma ubani athi ngenomkhovu umkhovu akusinto kanibani yebo dokotela hey ngisengisaba nokhuluma zwela dokotela ukhuluma wazwathinta nala ukuthi uhlangana umoya womuntu noma kuhlangana umuntu nento eyisilwane ubusho kanjani lapho dokotela ngibonga mhlelwane yebo ngokuzwa kwami noma ngokwazi kwami kancane nami kuthiwa bekuye kutholakale into eyisilwane izilwane lezi zasendle mhlambe njengemfene bese utholakala umoya womuntu okanye kuyiwa endaweni ehloniphekile lapha esekulele khona abantu abalele ngokuthula kufike ke kuthwetshulwe loyo moya kubuye kudijaniswe noma kukhandwe into lezobuya ikwazi ukwenza into eyimali ngoba lento ekuthiwa umkhovu beyenzelwe imali kahle okanye uqina okanye kube yinto owazi kahle ukuthi lento mina njoba ngiphila angifani nabanye abantu abaphila nje impilo enormali kodwa lento ibekuye kudijaniswe leso silwane naloyo mphefumulo noma kuvuswe lowo muntu kudijaniswe lezo zinto ukwazi ke ukuthi kuphenduke leso silwane muntu ongeke uzusibona ngoba ngempela mawukhuluma iqiniso leyanto ayibonwa inoma ubani yinto eyenzeka nje ngaleso sikhathi ebonwa umnikazi wayo noma mhlambe labo balakhaya ngoba vele bangabantu abaphila nazo lezo zinto lezo ke kube yona nto yala ekhaya okuphilwa ngayo kahle ugeqa amakhulu dokotela ugeqa amakhulu kakhulu manje ngicela ukubuza dokotela ngabe ubungozi bomkhovu bukuphi noma bukhona yani noma babukho umuntu onawo noma usafisa ukuba nawo umkhovu ngizothi unabo ubungozi
uphinde ungabi nabo ngoba kanjani na kuyadependa ngoba kuya ngokuthi indlela osebenzise ngayo wena usebenzisa ndlelani ngoba kuzokwenzeka uyithathe lento uye naye ekhaya mawufika naye ekhaya ubungozi bayo kuyenzeka mhlambe labantu bala ekhaya awubalayelanga ukuthi wena njoba siphila la ekhaya siphila nganakho nanakho wena sola endlini la ekhaya kunendlu lengavulwa njengoba kunalendle engavulwa mhlange linye ilanga umdali akukhumbula akuthatha kuyenzeka ke isiyasala lento yakho la endlini uma isele lento ayazi manje ukuthi izophila njani futhi ayazi wena ukuthi usushila umhlaba njengoba ushila umhlaba isizoqala ke lento manje iphume lento manje ngoba ngaso sonke isikhathi lento iyafuna ukunaka isizophuma ke manje lento idwanguze la ngaphandle iqale kuveza ubungozi manje ayibuvezi manje kuwe lobungozi isibuveza la efamilini kanti wena bewuthi ulanda into ezokwazi ukuthi ivuse lo mndeni ube mkhulu futhi siphile kahle la ekhaya manje lento isiqala ke manje iseyenza ubungozi ke manje ngoba izoqala ke manje ingenela abantwana engabe yenza ini ebantwaneni vele izinto nina ebenizenza ngalena isizoqala ifeze ngapha manje enganeni noma kubantwana abakhona lapha ebaleni ay dokotela uhlubule udlube ekhaseni uhlubile udlube ekhaseni umuntu osawudinga umkhovu njengamanje uthini ke cha umkhovu angawuthatha umuntu odinga ukuthatha umkhovu angawuthatha umuntu odinga ukuthatha umkhovu kodwa wazi ukuthi indlela yokusebenzisa ile nale mangabe ufika nawo ekhaya noma mangabe uthola wazi ukuthi ngoba abantu bayahlupha bayithatha izinto bangatholi information yonke ngezinto abasuke bayitholile so mangabe ayutholile noma ayitholile le nto yakhe uyabuya naye ekhaya hlebela phela lo seceleni ukuthi hey njalo uyazi kanje oyi-1 nje la ekhaya owazi kahle ukuthi umthembile noma uzokwazi ukuthi noma ngabe awukho asala aqhubeke ngoba kwawena uzogcina usunganayo indlela ethatha isikhathi eside noma ekwazi ukuthi uhambe isikhathi eside ngesizathu sokuthi manje uyazi ukuthi wena mhlambe late ngabo 8 noma emva kwamalanga amathathu noma amabili kufuna uyovula indlu yakho eyaziwa uwe wedwa akube nomuntu ke owazi kahle ukuthi uma ngitshela ubani okanye indodana yakho okanye umfowenu okanye kubani owazi kahle ukuthi uyabona mangihambe emhlabeni uzokwazi asala manager kahle la ekhaya ngoba vele ukuhamba kwami izinto eziningi zosala imosheka ngoba laba othi ubalandile wabathi wazobaletha la ekhaya ukuthi baqhubeke umsebenzi la ekhaya abazi ukwazi ukwenza kahle lo msebenzi mangabe ungasekho wena ay siyathokoza ukuthola ulwazi komunye umuntu ofuna ulwazi kuwena dokotela ungakhona ukumshela inombolo khehla lami akusiyinkinga leyo inombolo nginazo ngiyatholakala kumakhala ekhukhwini noma kuyiselfoni etholakala even ngisho ku WhatsApp ngiyatholakala enambeni engizoyibiza ivele futhi ngenzansi inamba yakho na ngibizeka kanje ithi 082 yebo ithi 434 yebo ithi 83 yebo ithi 02 yebo yimi loyo ke ubhodlumlilo wangempela umfowabo ngomezulu phansi ejozini le lapha engidabuka khona uzalukwazi impilo esinye singaphesheya komfula esinye singanene esinye siyahleka esinye siyakhala ngapheshe ngisho njalo ke mina anginankinga ke nezinsizwa insizwa ngiyithanda mina ngiyahleka nje nabahlekayo abangangithandi futhi abangithanda anginankinga naloko ngisho ukuthi ke siyabonga bafowethu awuthokoze mina wasibonga kakhulu thokoza